Kuyintokozo ukukhuluma nawe kama kuPastor UNINGI. Nkulunkulu akakulonde kubusise. Ngifuna ukubonga wonke umuntu olandela i-channel ukuthi ungadinwa uqhubeke nokulike, uqhubeke nokubukela. uNkulunkulu ke akakwandisele nje umusa. Nawe osanda kusijoyina ngiyacela ukuthi ungasasuki kuyona i-channel uqhubeke usandele njalo. Sobe sibana namhlanje nephupho lali ke bosiwe umgona uthi ke usho ukuthini uphupha la izitha zakho zinqunu phambi kwakho. Ngiyoqala singabalula ukuthi uma uphupha la ubona ke mhlawumbe izitha zakho zinqunu phambi kwakho. Lolu phawu ngabe ukuthi kungenzeka mhlawumbe kunemfihlo ethile engaziwa umuntu noma wena okade ungayazi engase besivele obala ugcine usuyazi ngalabo bantu labo abayizitha zakho. Okwesibili uma uphupha izitha zakho zinqunu phambi kwakho ngaphinde kube uphawu olungaveza mhlawumbe ukuthi ke kahle hle kuneyimfihlo kunamahlazo kunezinto eziyihlazo noma ezingaba yihlazo ekade zingaziwa abantu noma ekade wena ungazazi uqobo ezizovela bese uyazazi noma ke lezi zitha zakho zizothelwa yihlazo phambi kwakho. Yabo zingalindele. Okwesithathu singasho ukuthi uma uphupha mhlawumbe izitha zakho zenqunu kuba uphawu osuke libikwa ubuthakathaka balezi zitha zakho obungenzeka usogcine usubazi ukuthi laba abantu banobuthakathaka obunjena noma bane weakness eso yayibona noma ke lezi zitha zakho zizolahlekelwa isithunzi kuzokwenzeka izinto ezokwenza ukuthi zilahlekelwe isithunzi phambi kwakho yabona. uNkulunkulu ke kulonde, uNkulunkulu ekubusise. Ngiyabonga.